Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Sikwamukele kwesinye isiqephu sokhozi FM TV igama lami nguNeliswa Ngwakacele. Njengamanje siphezu komkhankaso wengoma ezohlukanisa unyaka. Ziyishumi ingoma ezikhona eyodwa kuphela ezohamba nalesi sicoco. Kazi yipi yona? Angithemba uyaqhubeka wenza njalo. Uyavota, uyathumela ama-SMS akho, ukhethe uhlamvu lengoma ethandwa nguwe. Namhlanje ke siphethe ingoma D, ingoma kaEllen esinobuhle. Soke simuze ukuthi engabe usiphatheleni, uzosiperformela sidansele. Simbize futhi sibone ukuthi uhamba kanjani lapha emoyeni, akhulume nabasakazi, sibone iperformance yakhe, sibone ukuthi ngempela uyiphethe yini lento yokuhlukanisa unyaka. Asambeni siyomuza ukuthi ucula kanjani. Sakaza umlaleli ukhozi lumaphiko sekunikeza sithi danke 12-3 mina nguMusa Nkosinathi ngokamshenge sibongo. Sinayo-ke la insizwa uEllen njengomunye ke wama-artist avele aqokiwe asohlwini lezi ngoma eziyishumi. Wena mlaleli ukhozi FM okufanele-ke ngabe uyavota ithole leyo ngoma kuyiyona ngempela esongena ngayo onyakeni ka-2025. Allen ngikubingelele ukubukele ehlelweni. Ngibingelele bonke abalaleli emakhaya and especially eNewcastle emadadeni ngithi nje sanibonani uAllen nibingelela. Ngifisa ukuthola mhlawumbe ngaphambi nje singene ukuthi uperforme live namhlanje njengoba sizosinikeza unplug la kukhozi lumaphiko. Awusazi sekabanzi ngokuthi ubani ngempela uAllen. uAllen wasemadadeni eNewcastle section 5 njengoba bese ngishilo uthisha laphayana eSabela Senior Secondary School. Kodwa uthandayo kakhulu umculo okade ecula from esontweni ekhaya njengoba sesihambe sayafika la phakathi endlini zokusakaza ukhozi FM. Wena umlaleli ngikhumbuza ukuthi lensizwa yazwa abaningi kakhulu njenge vocalist. Umsebenzi wakho noma le album okuyona ingoma oqokwe ngayo noma sethi le album nje ophume kuyona ingesingakho eyesibili asikunikeze ithuba sinikeze nomlaleli ekhaya ukuthi ayizwele wena mina kube kuncane ukukhuluma okubalekile ukuthi usinikeze umsebenzi wakho. Hola. Wamenza wakhohlwa yimi yilabangani bakho bakwenza wakhohlwa yimi yilabangani bakho bakwenza wakhohlwa yimi wena uthamhlale kanjani ungenamali ungenamoto Samshale kanjani ungenamali ungenamoto mina ngifuna ukuya eDubai
abengowa ngasho ngiyabona lo izomshaya abengowa athi hayi afumi ngale ngabonanga ngale ngabonanga ukisi ngale ngawutholanga hayi afumi ngale ngabonanga ngale ngabonanga ukisi ngale ngawutholanga mina Mama, ngikhetha kugcwele zonke into unobuhle wami muhle ngamthanda kugcwele zonke insizwa unobuhle wami muhle ngasho yabona lo izomthatha abe ngowami ngasho yabona lo izomshaya abe ngowami As a result, I look for you in every woman I need. But I'm so happy. Ngoba when I love. But I'm so happy. Ngoba ukho when I love. Iking ukuthi nami angilahleli. Sengibize nomzala. Nabiza nabazali. Just get over you.
ngoba ukho wena la. Oh, thank you very much for this time. And I'm having a very good time here. And and I want to say the song of the year is just popping up in a few minutes, but continue to vote for Allen. Every month, money up, hambile. When you wanna go need to boss, sikaliswa ngeba. Masidari yamflatela, stela kuba siyaba kutinte. Ibili liyajika, hamba bayo kutapa. Dijeli ex yamu kutinte. Ibili liyajika, hamba bayo kutapa mbili. Sweetie, love you, baby, hamba bayo kutapa mbili. Darling, sweetie, love you, baby, hamba bayo kutapa mbili. What? Bilo ya mitelele, yabona manje kumelele. Izitha zami zidangele, ex yamu kutinte. Yamilo yami telele, yabona manje kumelele. Izitha zami zidangele, ex yamu kutinte. Ibili yajika, hamba bayo kutapa mbili, ex yamu kutinte. Ibili yajika, hamba bayo kutapa mbili. Sweetie, love you, baby, hamba bayo kutapa mbili. Darling, sweetie, love you, baby, hamba bayo kutapa mbili. Sweetie, love you, baby, hamba bayo kutapa mbili. Darling, sweetie, love you, baby, hamba bayo kutapa mbili. Bilo yami telele, yabona manje kumelele. Izitha zami zidangele, ex yamu kutinte. Bilo yami telele, yabona manje kumelele. Izitha zami zidangele, ex yamu kutinte. Ibili liyajika, hamba bayo kutapa mbili. Sweetie, love you, baby, hamba bayo kutapa mbili. Baby, sweetie, love you, hamba bayo kutapa mbili. Umsakazo ulalela ukhoze olumaphiko nolamba phambili uzolafana ke uAllen ekunikeza ke ingoma yakhe emnandi kakhulu ukhuluma ngeaxe yakhe uthi hamba bokuchitha phambili kodwa ke wena mlaleli ukhoze olumaphiko ingoma yakhe kuyona ke eqokiwe ku top 10 ilethi nobuhle ufuna ukubuzela kuwena Allen ngabe le ngoma le ethi nobuhle noqokwe ngayo usebenze nobani kuyona Sebenze kahle kakhulu lapha no Big Zulu.
saphinde futhi sasebenza kahle nomdidiyeli uMaster KG kanye noSharlotte Life lo esebenzene kakhulu ukwenza ama-lyrics engoma. Yini esingayilindela ngonyaka omusha kakhulukazi u-2025 2024 ubukeka ngathi ube muhle kuwe njengoba uqoke. Ngibonga kakhulu futhi ngesupport engitholile kubalandeli nanokuthi ke njengoba ngikutop 10 okhosini ngijabulele indlela engakazi zibonakala that has given me the injection yokuthi ngo-2025 la kanjani kusho kufanele kuphume ingoma engakazi izwakale before. Angithi kuwena njengoba nje nginikeza ithuba lokuthi ukhankaseke manje. Khuluma nomlaleli ekhaya ukulalele ngalesikhathi emveni kokuba uzophinde usinikeze futhi le ngoma ethu nobuhle kuyena oqoke ngayo. Khumbuza abantu ukuthi mangabe kuvotela bakuvotela kanjani. Khuluma nomlaleli Ukhozi. Ngifuna ukubonga abalandeli bokhozi FM iSouth Africa yonke ukuthi bavote as many times as you can. U-SMS ingoma D to 35615 as many times as you can. And ngifuna futhi ukusho kubantu nomphakathi waseNewcastle esisebenza kakhulu nawo nemeya yethu uDube. Ngibonga kakhulu ngishayisana ukuthi ngokuthi basibheke babe nathi kuze sifike kulesigaba lesisibuso. Asiphinde le ngoma semnikeze umlaleli kodwa ngaphambi uye kuyona ngicela uphinde inombolo kuyona abavota kuyona abantu baphinde bavote bese ungena kuyona ingoma yakho. Umlaleli ekhaya akavote lapha sende SMS ingoma D to 35615 ingoma D to 35615 singene ku-2025. Uhlelo Dankie 12 to 3 lolu khozi olumaphiko mina nguMusa Nkosana Kamshengo. Kube mnandi ukuba nawe mlalelo Ukhozi FM kuleli sonto noma kanjani ngihlala ke Ukhozi FM sithi sayijika lento ku-2024 nobuhle ale. Here we come. 2025, here we come. Just want to say to Newcastle and Matadeni, let's keep on voting. This is your song for 2025. Kwaze performance emnandi ka-Ellen ingoma D makukuthi ufuna ukungena ngaye unyaka ka-2025. Usu-ready Ellen? Very ready. Uyasithemba ukuthi no uzoyishaya lento? Kakhulu. Iyodwa ingoma ezohlukanisa unyaka. Okay. Ileka Ellen. Ingoma D people, don't make no mistake. Ellen, uzethule sixoxe afishane ngawe ungena kanjani endimeni yomculo? Umculo kusuthi vele into ebekade siyenze ekhaya, siyenze esontweni, ngiyenza nase boarding school ku boys choir noma sengiphumile ke sengingaphandle njengoba sengihlangana noMageba kumdabula music ke njengoba sesiqala senzo album 1 ulanga limpi njengoba sesiphezulu kanobuhle njengamanje. Mankuza ukukhuluma laphana nabasakazi moyena ngazi noma bengizwa kahle mawuthi uthisha. Ngothisha futhi. Zithini ingane esikoleni ingane zigconana kangaka? Ngendlela yokuthi kahlahla ngisasuthisha sengu-celeb teacher. So mangiqhamuka kufanele ukuthi bangi-obey bangilalele because ngu-celeb teacher. I love it. Ufundisa siphi isifundo? Ngifundisa engineering, graphics and design kanye ne-civil technology. You bese sokumela serious eclassini. Bese after class ke baqhamuka bethi Lento esho Allen is true. Umuntu ofuna ukuya ku-music, go to school people. Allen has gone to school njengoba uzwa nje into ayifundisayo naba ngikwazi ngisho kuyibiza. Music, it's not his last whatever. He can fall onto something. This message is very vital ukuthi ningarasheli ukuyocula ningena bass. Umculo kuhamba uphela. So that's what Allen is talking about. Siyayithokozela leyo ne-support nje ye-manager okuyinto emnandi kakhulu. Mhlawumbe mawungasilandisa ingoma yakho nobuhle ngokuhlanganise kanjani ubathola kanjani bonke laba bantu asebekhona emculweni ukuthi nabo bafake isandla kuyona izibe yilento eyona namhlanje.
honestly ngifuna ukubonga kakhulu uMageba ngoba uyena obe i-catalyst noma obe uyena umhlanganisi nomdidiyeli wakho konke lokho esikwenzile. Uyena okwazile ukuthi angihlanganise no Big Zulu, angihlanganise no Master KG, angihlanganise no Charlotte Life. Wonke nje umculo. Ungakhohlwa njalo ukuthi sasifunda esikoleni esisodwa sobabili eSwazini eEvelyn Baring High School. Yila aqala ngangiyintwana kuyena, yena enza umatric mina ngenza ugrade 8. So kwangibona lapho. Liyaphekeka le bhodo yonke leminyaka ukuze sifike la sekhona. So uMageba I wanna say shout out and salute to him ukuthi enze le dream lize libe possible. Ngixoxeleke ngengoma isuka phi qhamuka. Well, siyazi ukuthi sonke emhlabeni uthando liyasithinta one way or another. So ingoma vele ihlangane masihlangana kwa Master KG Centurion kanye no Charlotte. So Master KG ama beat makers mabesebenza lapha ama lyrics avela ayifikela nje sino Charlotte sawahlanganisa sathi 1 sathi 2 kwase kuphuma. Aphuma ingoma eshisayo. Mawuwina ngempela uhlwanisa unyaka athina ama plans liyaphi ipholo ngoba ngizwe kuthiwa ingoma ehlwanisa unyaka ihamba nemoto. Ipholo liya eNewcastle. Ingoma D liyo receive imeya yethu uDube sesikushisa sikudeclare uNkulunkulu siyamthandaza siyakholwa ukuthi leli phupho lizofezeka. And kumnandi kakhulu masithola support emphakathini yethu because ihlezi sikhala sithi imphakathi ayisupport so siyakubonga lokho and siyakukhuthaza kakhulu ukuthi wami awukusiphushele le campaign sivota kanjani ingoma ba masivota nje si-SMS nje ingoma D iyodwa ingoma D to 35615 siyayigwinya nje once and for all ingoma D mawususho njalo siyangena ku2025 futhi yeah sizosurprise abantu abaningi khona isubmarine ekhona khona isubmarine ekhona kuthiwa isinamvale njani liyabuka uthi khona bazokhala ngiyabazi ngoba niyabazi bazokhala ngicela bathele amathishu laba bayakhala vele ngathi vele bayatetema into engiyibonayo khona abazokhala ayike ngizoyeka mina ukusakaza sesikunayo umuntu oyaziyo lento oyiphusha kuthiwa khona abazokhala 31 December 2025 uyazi nawe mawufuna nje ukuthi ungene 2025 ngengoma kaNobuhle ingoma D ilula lento siyabonga kakhulu asambeni izophinda ihlangane ngokuzayo.